Igama uNqobile nginiphathela amanqampunqampu okuzokwenza kuSibongile Ndledlamini ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uGcina benoNomalanga bazovumelana ngokuthi bayifihle le ndaba yokulahleka kwengane, bephinde futhi bephoqe nokwenza ukuthi angayithi vu le ndaba kubazali bakhe, bengasho nje ukuthi uNomalanga udlulelwe ingane, bayithule nje le ndaba kube imfihlo yabo bobathathu. Kuphinde kwaveza ukuthi uJabu usezoba umduduzi omkhulu kakwenza benoNomalanga ngoba phela uyena owazi kangcono ngalesimo lesi abadlula kusona njengamanje. Phinde kwaveza ukuthi unjengaye uzobe sakha umhlangano lapha koDlamini la azobetshela khona umndeni wakhe ngemithetho emisha ekuzomela bayilandele lapha emzini wakhe. Kuphinde kwaveza ukuthi uJabu uzobe secela uSibongile ukuthi beyikhiphe phela beye ku-trip yalapha eThekwini bewushawa umoya. Kanti-ke kuveze nokuthi kuleyo trip bazobe sebeyafundana-ke bazane kangcono. Kuphinde kwaveza ukuthi uPhetheni uyayisola izisebenzi zakhe ngokuthi ziputshuze le ndaba le yokuthi yena benonjengaye ayibandla abazwani kahle. Kanti isimo salokho-ke sibange ukuthi uNomfundo oyisisebenzi usemdlele phela indoda waze wamtholela ngisho ingane. Siyakhumbula-ke guys-ke uNonku nomngani wakhe bebhizi bemniphiza uPhetheni bembuza ukuthi uthole kanjani ukuthi lento le yenzeka. Bamtshela nanokuthi hayi kuzophola bandla, ngcono usheshe wazi nokuthi wazi indoda isisethuneni, ngcono kona ukuthi wazi manje ukuthi khona ungahambi kahle ukuze ukwazi ukuyibuza imibuzo. Kwakusho uNonkuna-ke ngaleso sikhathi. Manje uPhetheni usethi hayi izisebenzi izona ezimhlebile kulobo omakhelwane abanemali, angazi ukuthi beze bemhlebe nje bezobe bencengene, kodwa uPhetheni kuveza ukuthi hayi uzobathethisa abasebenzi bakhe ethi kunjenje kungenxa yabo. Kuphinde kwaveza ukuthi uNomalanga uzobe esisuggesta into engenalo uzwelo ukuthi abayenze benokwenza. Kanti lokhu kuzokwenza ukuthi uKwenzo ashaqeke futhi adideke ukuthi hawu uNomalanga angangicela kanjani ukuthi senze into enje embi kanje. Kanti kuveze nokuthi uGcina uzobe phela ese-advise uNomalanga ukuthi yabona nje njengoba ukwenza isazile kanje sinamathela kuyena njengoshephisi girl. Hlala ke namaxonto ukuze angaphinde futhi abuye uSibongile akuhluthe yena futhi. Kuphinde kwaveza ukuthi unjengaye uzobe sebhekana ngqo nemiphumela yonke lembudane kade yenza lapha emzini wakhe. Siyazi-ke guys la emhlabeni ayikho into yenzayo engenayo imiphumela yayo. Uma ukuthi wenza into enhle izoba nemiphumela emihle, uma ukuthi wenza into embi izoba nemiphumela emibi. Phela lapho-ke guys amanqampunqampu aSibongile Ndledlamini, ningakhohlwa nokulandela amazibela azoqala ngoMsombuluko azaphele ngoLwesithathu. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment to my channel. Ngiyabonga guys nokuthi ningifikise ku-3000 subscribers. Ngingajabula kakhulu uma singaqhubeka nje sikhule ndawonye. Until next time, bye.